babebumbene njengomongameli kanye nesekela mongameli wezwe kanye nenhlangano ebusayo iANC. Kodwa manje ubudlelwane bokalo wayengumongameli wezwe uJacob Zuma kanye nomongameli wezwe uCyril Ramaphosa kubukeka kungathi kukhona uqhekeko olukhona. UZuma akayanga ngenkathi kufungiswa uCyril Ramaphosa njengomongameli wezwe, ethi ugwema yena ukuya ejele. Uyabona nje ngibhizi nabameli. Ngibhizi ngoba koshona ilanga nje. Uma mhlawumbe ningasangibonanga kwezinye izinto no hey ibhizi le ndoda. Ngoba kusasa kufanele kubonakala abantu nezikhulu no president kuqhotshwa upresident njobe egqotshwa nje kulungiselelwa mina ngisejele bilapha enkantolo. Ikhomishana ephenya ukugwamandwa kwamandla ombuso idale ukuthi kube khona uqhekeko ebudlelweni kaRamaphosa kanye noZuma. UZuma usola uRamaphosa ngokuthenga amavoti kwingqungquthela yeANC ngo-2017. UZuma aphinde asole uRamaphosa ngokusebenzisana namajaji ukufihla umqulo wezitatimende zasebhenki lapho okwakhishwa khona izimali. uRamaphosa ubenethemba lokuthi uZuma uzoya kwikhomishana kaZondo kodwa lokhu akwenzakalanga. I'm sure in his own mind, at his own time, he will think about all this. And I would like to say, let's give former President Jacob Zuma time and space to think about this. Ilungu lesigungu esiphezulu senhlangano ebusayo uLindiwe Sisulu naye uyabuza ukuthi ngabe uRamaphosa wayisebenzisa yini imali ukuthenga amavoti kwingqungquthela yeANC. La elective conference there besinayo eNasrec, it was bought. And what controls the ANC now are those people who provided the money for that conference. That might be true. I don't know. But in your next Vuselelo, call Comrade Tokyo so that he can expand on this. And if indeed it is true, we must do something about it. Uqhekeko kwinhlangano elibusayo libonakala ba. Ubumbano alukho. Ngingusamkele Maseko, uzindaba zeSABC eGoli.